ifoni la ungifake yona emasendeni. No, angisho ukuthi wathinte, khipha ifoni kuphela ungawathinti. Yona, usilimaza lo muntu. Hey Razo mani ngineplan ngishutheka ifoni eyinqeni. Uthi ngenze njani manje? No, mistake. Hey, ubukhushu bani enibenzayo lapho ngemuva? Andingene eyinqeni ngizama ukukhipha yona. Uma nazama ukwenza amahliphi ngizonihliphiza. No, asambe ngeorganogram Nkosi yami. Since wena ukidnape uRazo uhliphiza yena and since ene kidnape mina yena uzohliphiza mina. Wena ngathi unomlomo wena. Ngizomisa le moto ngidile nawe. Sengithule. Hey, yazi sekukhwada udlale noma ingoma kancane. Ngale mntu wenkosi. Kuphi sowethoba ke lapha? Ukosowethu khona yana. No, ngisho mina sawethe labe ngikhona khona izolo. Batho akudikitse bala ka hona ukosowethu FM mabana. Oh, kancane my sister. Oh, sorry, sisifethu. Hey, but no thanks. Nginayi boyfriend. Aw, sis, yazi angushayeli lapha. Oh. Eish, ngese yazi anginawo 2 rand. Sis, angisili iphara mina. Iphara. Hayibo bhuti. Awuphuma eThekwini? Impela, entuzuma. Hayibo ngempela. Yazi mina ngiphuma ka ePolani. Hayibo, mina ngisuka kwaMancinze. Hawu mkhaya. Hey, wo, mana ke mkhaya. Mina ngiclean. Ngiyakubona. Yazi silapha nginenkinga ngidukile. Uduke kanjani usuka phi uyapi? Yazi la izolo besihamba nomfowethu siyasitolo waqhamuka umuntu yasihijack. Hayibo. Listen. Today, no. Tomorrow, maybe. No. You have to come today. I'm on leave tomorrow, and I'm the only person who can do the 3 of you. Listen. From KZN, KwaZulu. Me, Mabentjisi, Maheu. Come to Josie. Maheu, Mabentjisi lost. How come? Huh? How come? Wait, what? What are you saying, sir? Listen careful. I'm from KwaZulu Natal. I hear that. There's no need for you to shout. 3 men. Me, Mabentjisi, Maheu. Come to Egoli. 2 men lost. 1 man. How come? Huh? How come? Iti, how can I come? Awukahle sis. Ngesikhathi sibhedane. Can I speak to the other person, please? Right, funa wena. Hello. What seems to be the problem? Oh, there were 2 people who he was supposed to come with. They were taken by thieves. Oh, so what's going to happen? We don't know at the moment. Please ask him to come and register, because I won't be in tomorrow, and I'm the only person who can do what needs to be done. I'll register because going on today. Hayi. Mtshela ukuthi ngeke ngize amadoda engisuke nawe eThekwini sizokwenza lento la engakatholakala. Mtshela ngilinde nasofika ntambama late. He's saying no, wait for them, they will come later. Okay. I'm leaving at 6:30. Hayi bhuti uzongibulalela ilight yami load shedding lena. Hey, mama. Sicela ubuye ungifonele.
Asihle isimo kahle kwamanje. Baba, uMahe uthi ukidnaphiwe and izigebengu zifuna u5,000 rand. Hayibo. Man. Yini ofanele wena yeke mina ngila asukele wena ulethe kwini? Sendela uEmi message. uEma uthi kade exam. Eyakhe ifoni ihamba 1T. Oh. Hayi data bengingenalo. Man, nina siqiniseko sokuthi uMahe onsendele lo message. Uma nganisendela kanjani imessage ekubeni kidnaphiwe? Razo. Razo. Yazi mangase sigqume kabili la umkanye singafika la utshwaleni. Mayongiyeke mani. Wena msatakata, soto vitu. Wo, mana before singene ngegangster talk nje, bese acela ungephi into yokuphuza bandla. Ushiye ubusuku bonke la ngomiwe mina manje. Come in. Uyanqena mhlawumbe ukuthi ungithi fafa ngosavana kancane if you don't mind of course. Yadaba. Yeah, vele ngifuna kona. Afu sekuthula. Wena namanje akwacabanga ukuthi imali yami uzoyithathaphi. Mina mfana ngikhokhela imali. Yilo, mina bese ngikhokhela wena. Dila naye phela. Guys, mina ngiqaqe iningise ekudlameni uzonginikeza imali. Akaqa umuntu la. Mfonele alethi imali. Okay, bengisacela ungiqaqa. Please recharge and try again. How? It's on a time. Hey, uxakeke ngempela ne. Raz, ukhokhela lo muntu imali yakhe yo. Ayifu sekuhlala phansi wena. Okay, bengisacela ukuyochama qala khona ngizohlala phansi once. Bengisacela iprivacy noma ufuna ukungibambela. Wena ceda man. Hey. Ushawu kaze udlule ngala? Angisazi kahle. Andisho singabuza abantu ukuthi bangibonile lengidlula ngapha. Nabo ke besakhumbula kahle since kuyinto yayizolo. Kahle usakhumbulani? Isitolo samaPakistan. We. Ziningi kangaka izitolo zamaPakistan landa. Awusho. Yini igama lakho kule lato kodwa ububuya le kwaZulu mkhaya? Wena indaba lakho kuba umapentshisi kodwa umila ngesihlahleni. Ngiyadlala. Kanti kahle igama lami unoluthando. Kodwa ke ngithema ngifika ngapha ngase ngazibiza ngoLerato ngenzela nje ukuthi bangangixwaye kakhulu. Oh, hawu yazi nami ngimuva ngiza ngapha. Shuthi igama lami ngashintsha ngibe uDepetches mara. Depetches. Hey, oh man. Hey, long Tom. Kungakuphi lapha ngikhona khona izo long Tom. Hey, uyaphi izolo? Ayangazi. Hayi, uyakhumbula izolo siza kuwena saya sabuza ukuthi umuzwa kaNgcobo ungakuphi. Kungakuphi masengela long Tom. Hayi ebhuti. Angene long Tom. Oh, hayi sorry bhuti. Kungakuphi long Tom. Hey, ngindonsa mina. Angene uTom. Bapetshisi bengicela ukukhuluma naye bandla mina. Okay. Aw, engabe njani indonsi? Hayi yadonsa my sister. Unjani wena? Siyaphila nami ngiyaphila bandla. Yazi ibhuti lalela sinenkinga la.
Ubhuti lo ulahlekile manje bengicela ukubuza nigcina nenibonene kephi izolo? Hayi, awuqala ungiphi inamba yakho siphalaphala. Hawu kodwa okay 074 Yeah. 269 Yeah. 7891. Mana ke ngifonela. Ungayifoneli off njengamanje. Hayi, it's fine. Izongifaka voicemail may off. Please recharge and try again. Ish. Ilezi ngane ziqedile itime yami. Awu Ncese, yazini, ngcono vele nje usala usungipha indawo la ngigcinele khona then mina nawe sokhuluma kahle masune airtime ntambami yabo? Bekumdlalo ose street, eProtea Glen. Yeah, hayi, ngithenga nje manje nje airtime. Oh, hayi. Hayi, ayihlupheki indoda my sister. Awu. Hayi ngiyabonga mina Ndonsa. Siyosala kahle. Asihambe emapentshisi. Man, umnika inamba yakho ngempela. Hayibo ngiyahlanya yini mina ngimnikeza inamba engizenzele yona. Hadarerata. Okay. Udlamini lo. Hello. What's up, Dlamini? Abantu bafuna ukungibulala la. Hey wena mahe ukwenze njani man? Awunafuna ukubulalelana? What's up, Dlamini? Hey, ngithi abantu bafuna ukubulalelana man. Shothi ngikweleta urazo la. And long story. Bengisekucela uzama u5000 uzohlangana nendoda emaponyamolo iningi imali masiyangidedela. Oh, okay. Ngiyawuzwa mayo. Why ulokuthi WhatsApp? Yona indlela esikhuluma ngayo lesamanika. Wena kazo, bamanika lapho. Kubona abangani bami la bangazi. Ungabi na attitude wena, ngizokubhonya. Okay, Ncesi. Busulifakile ini data. Ucheck le message uyisendele uMahewu. Yeah, ngilifakile. Message angisendele yona. Ilento le. Oh, ke location ya mo alinteng. I-message yona ithini? Message ithi iyodwa le ndoda la futhi iwiki ungayiginqa Dlamini. Hello. Hey. Lo muntu awukhulumi naye. Oh, hello. Hey. Man. Nayi put to speak. Yebo nginayo. Ngitshela ibamba kanjalo ifoni asambe ngeplan. Kanti wayelo muntu wakhe ngafoni ethi imali isiredi. Angazi. Ama-wings asakhona. Yona Sicefe wena sani. Oh shit. Ubani ubiza amaphoyisa? Help me! Dlamini, gijima ningene ngale ngemuva uphumile wabaleka ngemuva lo Stoti. Ubladabet. Ubalekile uphume ngale waye ngemuva. Ambasini. Apha amaphoyisa. Hayi, ngeke umphoyisa. Imina nalempahla. Buta usiqaqe phela sikhuma isiqaqiwe hawu. Uzubapha wena. Angizele wena la. Ngokuqala ngishiye wena moresilimo yazi? Hey, okay, sorry but. Mana Dlamini, usagqoke ingubo kade uyigqoke izolo. Shuthi awugezanga Dlamini. Mina ngigqoke kanje ngoba bengikidneshiwe. Eyakhe excuse ithini? Ngizokuyeka namaye usana nalo yazi? Hawu ngiyadlala Dlamini. Unesho ukuthi khona la. Hayi, ikhona la. Hayi. Cha sisi ungisizile ngiyabonga. And angazi bengizobena ngaphandle kwakho. Hayibo. Yazi ke kanti ukube bekumele usizakale namhlanje kuzogcina usizakele yazi. Ngizocela singenela ngaphakathi sishaye itiye ngishaje ifoni yami egcwale bese ngiyakurequestela ngurequestela uyakhona nje ngqo. Hayi kuleka. Ngiyabonga. Ngizozirequestela mina. Yazi ngcono uthathe nawo WhatsApp wami message siqhubeke sikhuluma.
Yazi kodwa ube uyangena la ngaphakathi kanti bezobona ukuthi ngisizobani. Ngeke kuzosuke konakale kakhulu. Yeah, actually ngasi uBha yami seyafika. Ngiyajabula ukwazi mapentshisi. Bye bye. Hayi nami ngiyajabula. Hey. Hayi basekhona kade emhlabeni. Hey Maheo. Dlamini, uMaheo kile. Oh. Hawu. Ema uzobika manje bhuti. Hayibo. Kanti uphunyukile? Ngiphunyukile. Mana, wena wenze njani? Hey, ngibaleke ngaze ngaduka ngalala phansi kwebridge ngize ngasizwa intombazana ebathule rato kuze zingitholela la ekhaya. Ole rato mfishane oyedaki. Yeah, yindawo uyamazi mzala. Hayi ke umnyango fast ki. Hawu. Yini ndaba? Kitsothi ngwanyano. Osamali wena fihle lidule ka moka tlung. Le sa le dutse o fihle ditsotsi tsae. Le tlo utswa ka mo ntlung. Hey, Maheo. Uthini sisi? Na ngathi serious lasho. Uthile intombazane yesizwe mapentshisi iyisigebengu. Ifika ikusiza iqede ihambe nayo iyongena endlini. Nethi ngingena nje endlini kube ngingena izigebengu esebenzisana nazo zizomntshontshela. Hey, mfanele asifundeke isuthu. Man, wena pho uphunyuke kanjani? Angithi uyazi mina ukuthi nginekarati. We mame. Kanti nganekwane. So nihleli nibuka iTV. Anike uncinga mina. Awuke. Sigcine singarejistanga ke. Kodwa ke bathe sizosebenza njengamathempo kuze kube kuvuleka enye igap futhi ke bese siyahamba ke siyegoli siyoregister. So into ebeniyele goal nina nobabili ukidnashwa. Lo munye ukuduka. Ayola siyaphaphana sehlule kusesangoma. Bathi singcono thina ngoba sesike sayo egoli. Uma usizwa sithi mara uzobuwazi usasuzwa ngeredweni. Wehe, nami sengingaya ke goal bhuti. Okay, Maxwell. Uriya vaya yini? Hayo, sesesikoleni manje. Sasiyapha esikoleni manje. Oh, uyofuna ukuphinda umatric lo ongenawo. Dlamini, ngicela ukumshaya uMaheo. Hayike, ozake bhuti. Asisakho isidingo sokuthi ucele ukudlamini ngisekho egcekeni lakhe. Yazi lo? Webhatata. Mama, siyabonga. Ngedili leli lokubonga ukuthi sibuyile egoli. Kodwa ke mama, awu besingekho nje isidingo esingaka sedili. Ngengasho kodwa ngathi ukumosha imali lento. Ukumosha imali kabani Maxwell? Okokuqala ucontribute nocontributor la. Awu bese ngisho nje. Ubusho? Okay, hamba ke ngoba simosha imali. Hawu ngiyadlala. Hayi asidlali la. Senze iphathi. Hamba. Hayi. Miyeke mama, miyeke. Uphambukile umfowethu, uphambukile. Uyaphapha lo. Ngcono ngisho uBucks ocontribute ama drinks. Sengeza makhuzwa. Awu Bucks. Ngithe ngizothi ungcono uBucks. Bese ngibuka ubaba ebusweni ngibona ukuthi uyasmile yini bese ngiyakubiza. Oh. Manje wenza njani ubaba? Uyasmile kodwa? Hayi, akasmile. Maheo, ungiphelezele solungisa ukudla. Mina ngenze njani ngigoduka? Hey woza man wena, hey. Siyanamukela eDurban Masowethe. Hey, Bucks lo ngincetheze emadodeni.
Dlamini. Lo uma ngamdonsela la ngaphandle ngifike ngimbhonyele khona angeke ube nankinga ngithi. Ngathi nami ngakulekelela umdonso umkhiphe ngaphandle. Hey aniyeke noMaxwell man. Lo muntu ngisafuna ngifundisa isisuthu oqala. Hawu, ngempela Dlamini. Hayi impela. And mina nawe ngifuna sikhulume sona sodwa khona ngizosheshe ngifunde. And so wedlamini sikawuthusha urutse besisuthu kaphela. Angisho ngithi asikayi manje. Angisho ngithi asikayi manje Maxwell. Bathonga. Oh, ubathonga Dlamini. Uyangizwa ngiyangena bathonga.